Thatha ithuba sibingelela wonke umuntu ophinde wanenhlanhla ukuhlangana nathi. Kulabo esike sahlangana nabo phambilini, siyanamukela bafowethu. Siyathemba nithokozela ividiyo esike saninika yona. Kulabo abaqalayo ukuhlangana kanye nathi, siyanamukela nani bafowethu. Njengoba sike sachaza-ke la ingane zakwethu ukuthi umsebenzi wethu thina kule channel ukuzofundisa. Ma umuntu ezofundisa kubalekile ukuthi afike namanothi. Akekho ukuthisha ongena eklasini engaprepayanga. Njengoba nibona-ke la kwislide sethu, sibhizi kakhulu islide sethu, sizonichazela-ke yonke lento eniyibona la ukuthi isho ukuthini. Ngoba sike sachaza ukuthi siyindlu eyimisele ngokuzokhuluma amaqiniso azokhulula abantu bakithi engqondweni. Asiphinde sichaze indlela esicabanga ngayo ayifani. Njengoba-ke ingqondo ingafani, lokho kusho ukuthi ney'nqumo esizoyithatha empilweni njengoba siphila azifani. Khona iy'nqumo ey'hlakaniphile, bese kuba khona iy'nqumo ezingenangqondo. Ngoba sabantu, isiZulu sithi injobo ithungelwa ebandla. Nxa sibona abantu bakithi bethatha izinqumo ezingagcina zifake iy'ngane zabo engozini, kwazise ukuthi mawusuzela unengane, ungakulibali ukuthi isinqumo nesinqumo osithathayo empilweni usikhalkulate, uqaphele ukuthi sizoyilimaza kanjani ingane yakho. So ingakho-ke nathi sila sibona abantu bakithi bethatha iy'nqumo ey'ningi ezibhedayo, kodwa bazele baney'ngane. Mhlawumbe okokuqala nje, sizocela webantu bakithi bendlu empisholo, nakuyo indlu kaphunga benomageba, sizocela la ingane zakwethu, ake nehlise izinga lokuphuza utshwala. Ave nidakwa abantu bakithi. Ave nikuphuza utshwala, yehlisani akuseyikho. Intsha encane ibuka kini. IsiZulu sithi indlela ibuzwa kwabaphambili. Ake nehlise ukuphuza utshwala. Ayikho into engiyaziyo mina etholakala etshwaleni. Noma-ke abaningi ngingabacasula lokho, akusenandaba. Ake nicabangele iy'ngane zenu, akuseyikho ni-investa kakhulu etshwaleni. Bekuyisicelo nje leso. Bese sibuya sizalana-ke. Sichazile ukuthi indlu yethu lena indlu ezokhuluma amaqiniso ngoba enjalo ukuze kusizakala abantu bakithi abacabanga ngendlela eshodayo. Siyisizwe samaZulu, ingakho sikhuluma isiZulu. Bafowethu, thina siphutha i-agenda ye-New Wake Order. Kunento abayibiza nge-New World Order. Nesisazoyichaza kakhulu-ke kuzihloko esizonithulela zona. Thina-ke siphusha i-New Wake Order. Sifuna abantu bavuleke emakhanda. Ingakho-ke sicela ukuthi nisijoyine. Ma nizosijoyina bafowethu, akukho kunye, you just hit u-subscribe button ukuze mangabe u-interested kule channel yethu ukwazi ukuthola amavidiyo ngesikhathi esilandelayo mangabe sesikuthumelela. Ayikho imali oyikhokhayo ngokusubscribe ka-YouTube. Usuke wenzela nje ukuthi mangabe lowo omthandayo noma lowo channel oyithandayo idedele ividiyo usheshe waziswe. Siphile emhlabeni wey'ngane zakwethu. Angikwazi mina ezulwini, angikaze nje ngiye ezulwini. Ngobona mzukwane inyama ihlukana nomphefumulo. Ila ngobona khona-ke ukuthi mhlawumbe ngoya yini kolizwayo noma omdala wey'nsuku uyothi angiye esigodini sosizi.
So ngoba silana ke emhlabeni sizokhuluma amaqiniso ala emhlabeni. Amaqiniso ke ahlukene. Khona amaqiniso amnandi. Yabona? Kube khona amaqiniso abhlungu. Kube khona amaqiniso acasulayo. Lawa kacasulayo anokuhadlazela. Yabona? Ayahaya. Thina ke ngeke sikhulume amaqiniso amnandi. Sizokhuluma amaqiniso acasulayo. Ubhuti lo ukuthi nje mawunesikhathi ungene uthafelele igama bese uthi speeches eceleni uthi Malcolm X speeches umlalele wake wayala ke naye babemzonda kakhulu wadutshulwa nje washona wayala wathi kubalulekile ukuqaphela ikhathi zonke mawuzotshela abantu ikakhulukazi abantu abamnyama njengathi iqiniso. Sikhuluma ngabantu abangakaze betshelwe iqiniso ngabo phambilini. Abantu abamnyama bagqilazwa physically, baphinde bagqilazwa psychologically. Nansi ziningi izinto ezasetshenziswa ukulimaza umqondo womuntu omnyama, kodwa nansi ekuyiyona ehamba phambili. I-Quran anginayo, bengizoyiphatha nayo ngoba i-Quran nalokhu cishe into eyodwa, umsebenzi wakho uwodwa. Ukubulala umqondo womuntu. Sizokuchaza lokho ukuthi kanjani. Yingakho sithe sizokhuluma ngamaqiniso acasulayo. Uyabona nje umuntu okukholela kakhulu kulezi zinganekwane ezibhalela kanjalo nakuQuran usezoqala acasule. Umsebenzi wethu-ke lo ukuthi masizokhuluma nabantu abamnyama sizokhuluma nabo amaqiniso acasulayo ukuze bavuke emaqandeni. Kodwa-ke esizokwenza nathi amaqiniso sizowadedela piece by piece. Mhlambe kanye ngeviki sizodedela ividiyo eyodwa ukuze lokho esikufundise khona ukwazi ukungena emqondweni. Mase kungenile bese siza nokunye ngoba masikuletha konke kanye kanye ayicishe uzosibulala. Ingakho-ke sifake le uniform esiyigqokile ngoba phela izinto esizoyikhuluma zizonicasula. Yabona umuntu mecasukile usheshe alwe. Nathi asifuni ukushaya abantu. Ingakho sifake nathi le uniform esiyifakile. Uyabona lo muntu omnyama lo. Imap yase-Afrika le. Umuntu wase-Afrika lo. Mzukwane kune-conference eBerlin, eGerman. La kwahlangana khona izizwe esingabala khona o-German, o-England, o-Italy, o-Spain, o-Portugal, o-Holland, no-France, nezinye-ke izizwe. Kune-conference eyenziwe eBerlin. La kwahlangana khona kwakhanda iplan ukuthi kuzodliwa izwekazi lase-Afrika, hayi South Africa kuphela. Izwekazi lase-Afrika kwasekucanelwana ngalo ukuthi wena wase-France uzoya kuphi, wena wase-England uye kuphi, wena wase-America uye kuphi, wena wase-Italy uye kuphi, wena wase-Spain uye kuphi, njalo njalo. Inhloso kwakuzokubulala i-Afrika bese bethatha over. Uyabona-ke uma uzobulala umuntu, ufuna ukumbulala umuntu ube neshock ukuthi umuntu ufile. Kufuneka ikhanda nesidumbu ukuhlukana. Ingakho uyabona umuntu ufile, lo muntu ufe ephila lo muntu lo. Abantu-ke base-Afrika labo bafe bephila. Inhloso noma mzukwane kukhandwa i-conference eBerlin kwadizayinwa ukuthi umuntu omnyama akaphile ngokucela zikhathi zonke emhlabeni. Bese ngalibali-ke ukuthemba la. Kodwa ikhathi zonke akaphile ngokucela. Yingakho kusihlupheka namhlanje sabantu abamnyama. Mzukwane sithola i-freedom. Sanika i-freedom. Kodwa ingcithabuchopho ekwakumele zisebenze nanku umqondo. Ukuthi ukwazi ngoba phela umqondo, yabo lento yokuhlupheka. Ila
Yingakho nathi sithe ake sizoqhakazisa lento le. La eSouth Africa siphila kwi-rainbow nation. Sinezizwe eziningi ngokuhlukana kwazo. Kuye kuthiwa kodwa kune-non-racial society. Mina thina ngokwethu siye sibone i-multi-racial society ngoba mina ngumuntu omnyama. Kwakhona umuntu webala elimhlophe okhuluma isiNgisi, yingisi lelo. Kwakhona umuntu webala elimhlophe okhuluma i-Afrikaans, yibhunu lelo. Ngiye ngibone namaSulumane, ama-Arabs, ngibona amaNdiya, ngibona ama-China, ngibone amaJuda. Sabantu abamnyama sihlukene kakhulu, ngumZulu mina. Mangiye Eastern Cape, ngifica insizwe embethe ibala elimnyama njengami, kodwa ewumXhosa. Mangiye eMpumalanga, ngifica insizwe emnyama njengami, kodwa ewumSwazi. Mangabe ngiya eGoli, ngizofica amaVenda, amaShangane, amaPedi, abeSuthu, amaNdebele, njalo njalo. So thina kule channel sikholelwa ekutheni siphila kwi-multi-racial society, not kwi-non-racial society. Mase uzoyibuka ke lezi zizwe zonke ngokuhlukana kwazo ngoba ngiqeda kuyibala, ubabeke eceleni abantu abamnyama. Uyibeke zonke ngokuhlukana kwazo njengoba kade ngiyibala esiphila nazo kwi-rainbow nation. Bese ubuza ukuthi isiphi isizwe esiphila kangcono kunalesi sethu sabantu abamnyama. Uzothola ukuthi thina noma sikhululekile, kodwa when it comes to equality sisephuwa mangabe siqhathanisa nezinye izizwe. Lokho ke kusemlandweni ukuthi kwahlangana eEurope kwazo-destroya thina. Ngesikhathi si-destroya kwalinyazwa nala. So iy'ncithabuchopho-ke ezazikhona ey'fana no-Steve Biko zabulawa. Sathi masithola inkululeko ngo-1994 sangakukhuthalela ukulungisa la, sakholelwa ekutheni masiye esikoleni yonke into la izolunga. Maningi ama-graduate ahlele emakhaya angasebenzi. Aseneminyaka, omunye uthola ukuthi usenza i-teaching. I-most yama-graduate ahlulekile kuma-professions ade beyafundela. Ngokungawuthola umsebenzi, bayahamba bokwenza i-teaching, hoping bazothola umsebenzi. Khona sebenalo teaching still abasebenzi. Kodwa uma uthi uyayibheka ezinye izizwe ziphila kangcono kunathi. That is why ke sivulele channel ukuthi yini le e-wrong thina esiyenzayo sabantu abamnyama esenza njalo sibe phansi ngokwezinga mangabe usiqhathanisa nezinye izizwe. That is why ke sivulele channel. And siyakholelwa ekutheni ngoba sithi ukuthi sikhuluma amaqiniso acasulayo. Kungcono ukuphila enkululekweni eyingozi kunokuphila njengesigqila esikhululekile. Abantu abamnyama bayigqilazile ngey'dakamizwa. Iy'dakamizwa asikhulumi ngehunga la, sazokhuluma ngehunga nonyawo. Utshwala lobeniphuzayo idakamizwa leso. Nogwayi lonufuqayo, abasikile idlani babhemayo, zidakamizwa lezo. Ngoba ukwazi ukuphila ngaphandle kwalezo zinto, zidakamizwa. Nibhizi invest imali ey'ntweni eyi-useless, nezonibulala ekugcineni. Ngoba mase nidakiwe abanye beni badlwengulana, abanye badubulane, nihambe niyogcwala emajele, nishiye ingane yihlupheka la ngaphandle. So lawo maphutha kanjalo ngesincengane ngawo. Ngoba ekugcineni asibhanqa sonke sabantu abamnyama sigcine sithatheka kancane. Ngicela ukubuza nje umbuzo wodwa, ubani wababona i-China lidakiwe emgwaqeni? Lidakwe nje ngathi emgwaqeni. Noma kwahlangana nomlungu noma neNdiya. Likhiphe ipipi lichama emgwaqeni. Njengoba mase sidakiwe nje, sihambe sikhiphe imthondo yethu ibona ziyingane sesidakiwe. Ezinye zezinto ezisihlazayo sigcina sithatheka kancane, silokhu sithi siphusha idemocracy sikhululekile. Inkululeko ayisho ukuthi la ekhanda kungasebenzi kahle. So ingakho-ke sithi ake sihlanganise amakhanda la sizokhuluma sivuselelane umqondo. Inhloso akhona ukucasula abantu. Bebafethu sizele siney'ngane. Asikwazi ukuzalwa abazali abahluphekayo, abenza ama-mistake. Nathi siqhubeke senza the very same mistake enziwa abazali bethu. Ayikwazi ukwenzeka leyo nto leyo. Bese sithula, singakhuzani ngoba uzothi umuntu uyangicasula nginera. Akekho umuntu one-right okwenza into engasile. Nina enikholwayo. This is how we became Christians and Muslims. Sazonifundisa ngalokho.
Uma kuwukuthi umuntu osheshe azwele uzoba nenkinga okuhlala nathi la. Uzoba nenkinga yokuhlala nathi la ngoba amaqiniso azokhulula umuntu omnyama engqondweni sizowakhuluma ngoba enjalo. Nansi-ke inkinga-ke ekhona. Uyabona le nyoni le? Inyoni ayihlali la. Inhlobo ayihlali la. Inyoni ihlala endle. Inyoni ihlala ey'hlahleni indize ngokuthanda kwayo. Kodwa ngqesta thizeni wayithatha wazoyivalela la. Le nyoni evalelwe la mayibona ey'ndizayo iyaye ibone engazuthi ayisile emakhanda lezi ey'ndizayo ngoba yona yazi le mpilo. Ngisho kungafika enye ihlale la phezulu ithi izovula ukuthi akuphunywe la. Kuwumsebenzi ukuthi le iphume la ngoba yazi le mpilo exactly the same nathi. Sithe masithola i-freedom, sayithola i-freedom abanye bethu ngo-1994, abanye bethu iy'mpilo zabo ngempela zashintsha, kodwa abanye iy'mpilo zama ndawonye. Kodwa noma yishintshile-ke iy'mpilo emva kwe-freedom, kunama-mistake amaningi esiwenzayo sabantu. Phela ukuthi ufundile uyi-graduate akusho ukuthi usuhlakaniphile. There are a lot of educated idiots. And ayikho-ke into ewumsebenzi njengokusiza isiphukuphuku esiyitsho ukuthi sihlakaniphile. Angiphathi sona esinamajazi nyakanyaka inkinga yento. Ngoba meke waqala wathi uyamxwayisa ukuthi hayi bomntakama oke wenze kanje. Bese kutshela ukuthi we kanti ngangiyelane e-UNISA noma yini kanti into engangiyenza e-UNIZULU mhlambe noma whatever university wafunda kuyona. Ayikho into ewumsebenzi njengokulekelela isiphukuphuku esifundilwe iy'ngane zakwethu. Nansi-ke inkinga esobhekana nayo. Sizozama ukuvula la thina ukuthi wena nyoni vele kumuntu obhayizayo ukuthi uyinyoni vele. Ngoba ikhululekile inkunzana le, ikhululekile. Yingakho umuntu obhayizayo ukuthi uyinyoni. Thina-ke sizozama ngoba nathi sizinyoni kodwa ey'the ukuthi imbijana ngokomqondo ukuthi wena nyoni phuma la uzwe i-freedom. I-freedom la ngoba makubheda la ayikho i-freedom onayo. Baningi nani ngeke nibabone abantu aba-rich ngasemakini abathatha ama-decisions abheda ngale ndlela empilweni. Abahlezi bedakiwe. Behamba ney'ngane ey'ncane beyilala. Engabe bavula mhlawumbe ama-institutions izinto ey'thize ey'ngasiza iy'ngane zakithi. Babona ukuthi into zokulalwa lezi lamajongosanyana lawa akhulayo. Yini ucinene la banemali kodwa la ingqondo ayikho kahle. Kunalesi silwane lesi ufish, yabona ufish lo? Ufish awuhlala eglasini, iglass lo. Ungqesta uthizeni wawuthatha wawuvalela la. Walanda imbali. Walanda isende yasemfuleni. Wafaka izihlahla wakuhlobisela ulwabishi. Walanda nesiphehlimandla isiphehlimanzi i-generator sidumisayo kunyakaze lamanzi. Isiphuphuga lesi sitsho lesikhululeke siqedile. Sigijima siyingqubuze ngapha, sigijima siyingqubuze ngapha, masiya phansi siyingqubuze. Asikwazi ukuphuma phezulu. Siye sikubona ukudla sekukhona. Ukuthi kuphumaphi asazi silima nje sento. Siyadla ngoba sibona sila. Kodwa ukudla esikudlayo asikwazi ukuthi kusivelaphi. Ukhululekile-ke lo fish. Makungaqhamuka ufish ovele olwandle uzokhuluma nalapha ukuthi hey nomsana ukuba zidomu. Lento eniyibona la iyi-fake yonke lento kukhandelwe nina nenziwe iy'lima. Phumani nizosijoyina emanzini nihambe ngokukhululeka ulwandle alinamkhawulo. Sebenzisani ingqondo. Labo fish bengawutshela lo fish ukuthi uyasidakela. Futhi uyaseyisa. Ake ngibuze. Lokudla esikudlayo sabantu abamnyama esikuthenga ezitolo. Siqhuba ama-trolley ey'tolo kungezona ezethu. Nesingabazi abanikazi babo. Kuphuma lokho kudla lokho. Ama-cornflakes la uthi mina ekuseni ngivuka ngidla ama-cornflakes, mhlawumbe ngidla ama-Weet-Bix, agayo ubani? Lonke uhlobo lokudla okuphekayo ukudle kuphumaphi? Uyazi uma ungenayo impendulo yalokho, awuhlukile nalo fish lo. Uyazi uma ngase bahamba abantu abanigayela lokho kudla nisenkingeni nini?
anihlukile nalabo fish sizoshintsha ke umqondo ukucabanga umuntu ukuthi ungafani nalezi ziduphunga zofish. Kwayimina, I'm telling you, kwayimina ekuseni nje ade ngidla ama-Weet-Bix kodwa ukuthi agaya kanjani angazi. And lento isiphethe kabi ingakho sake sihlangane sizokhuluma la ngasingafani neyinkomo. Uyabona inkomo ngoba ingaka nje le nkomo iyadla ekuseni ihambe iyophuza amanzi ihlala eplazini uyayijova umnikazi wayo kodwa langa limbe uyoyithatha uyibulala kabuhlungu. Yazi inkomo ave ibulala kabuhlungu inkomo zifakwe entweni engathi isitimela yonke inekamilanyana layo ikamilanyana layo liqhubeke lihambe le phambili. Mase ifika esilahleni kunento eme kanje siyaqondana nayo iyashaya lento engemumvi yabona ayina double up ngeke iphuphe futhi akufane nalento kunemovie la kuthiwa kaJaguar Pop abebanjwa kanje nathi senziwe njalo. Uyabona mase kukhishwa inhliziyo umuntu eshayo gencekani angithi usuke ebuka lo semumva. Nenkomo ke ibulawa kanjalo nenkomo. Uyazi ukuthi inkomo mayingeqa iyotsha kwenzeke nje ngomusa kaNkuluNkulu iyeqe iseyoshawa intamo bese igijima ibuyela eplazini iyotshela ezinye ukuthi phumani la lo muntu akanithandi nizofa kabuhlungu phumani. Ngeke iphume lezi inkomo. That is why sithi size ne-new wake order. Kunento ekuthiwa i-new world order. Sizonichazela ngayo ukuthi yini i-new world order. Ingakho sifake isithombe sale nkomo. Izinto eniyibonayo nina la emhlabeni niyibona ziyiqiniso. Uyazi umuntu siye simtshele thina ukuthi uyazi umuntu wathi democracy wakhuluma amagama afaka i-freedom phakathi emqondweni wakho akogijima lamagama athi illusion, delusion, propaganda. Akogijima amagama athi awabe kanjalo ngoba kunezinto enizoyibona ziyi-reality but in truth noma eqinisweni ukuthi all those things are illusions. But kudingeka umuntu obukhali ozokulekelela ukuthi wash out la. Akunjengoba ngoba ucabanga. Ihashi ake sigcine la ihashini nesikhathi sethu esithanda ukuhamba. Ihashi sike sabuka nje impilo yehashi. Uyazi ihashi lalihlalela kamnandi entabeni. Livuka ngesikhathi elisithandayo, lilala ngesikhathi elisithandayo, liye la lithanda khona. Kwanezimpi eEurope ikakhulukazi ngo-1200 kwakuliwa. Abelungu eEurope bahlala phansi babuka ukuthi isiphi isilwane abangasebenzisa mabe empini bathola ukuthi ihashi. Inkinga yabakhona ukuthi bazolithatha kanjani noma bazolisebenzisa kanjani ukuze kufezeke inhloso zabo. Balikaka, balivalela etragini, bazolibhalakaxa egcekeni endaweni engenakudla, lidlutshani ke nezihlahla. Benza sho ukuthi balibeka ogwadule, balibiyela, balincisha ukudla, balincisha amanzi, lazala. Yalibulala indlala ey'ntweni zonke ezasibalekile ehashini kwakuwukudla. Njengawe uyabona uma ungasebenzi ayikho into ebaluleke njengokuthi uthole umsebenzi ukuze udle kahle ugqoke kahle. Nalo-ke ihashi laseliphila leyo mpilo leyo. Kwase kuthi lo ovalela ihashi noma ofundisa ihashi impilo entsha yendlala kwase kuba uyena oqhamuka nokudla walikhangezela esandleni ihashi lathi malilele wafika walifunza ukudla lathi malikhipha ulimi lathola ukuthi hayibo iyadliwa lento laselidla laselithola ukuthokoza walilethela amanzi laphuza wase wahamba waphinda futhi ngelanga elilandelayo uwenza okufana laseliqala ihashi limthanda lathanda isitha salo. Indlala ikwenza ukhohlwe izinto okungamele uyikhohlwe. Indlala ke le. Indlala ikwenza uthande isitha sakho. Indlala ke le.
lase likhohlwa ihashe ukuthi hayibo lo muntu esengimthanda uye njalo wangikaka azongilaxaza la ngoba lambona. Kodwa ngesimo sendlala lase liphazamiseke emqondweni, lase lithanda lo muntu waganga ngalo ngoba ulenzani, ulinika ukudla. Uthe mesuka wahlala phezulu aligibela. La ngaxwaya ngoba vele lidla ngayo. Vele ke nawe kuthiwa awukwazi ukuphula isandla esikuphakelayo. Kuyekushiwo njalo. Awukwazi. Uma uqashiwe nje usebenza emsebenzini unikiwe ama-code of conduct. Bese kuthiwa akuyona indlela okuyiphatha le kufuna ushintsho ngoba bazokuxosha emsebenzini bese ubulawa indlala. Kufuna u-understand awuna choice. Yingakho-ke ihhashi ligitshelwa namhlanje. Uyabona-ke iy'ngane ezalwa yihashi zibone onina begitshelwa nazo zangaxwayi ukugitshelwa. Ngoba phela yibona onina begitshelwa nazo zangaxwayi ukugitshelwa. Uma uzobheka nathi bantu abamnyama uma uthi ulandela emlandweni, ikhona sasivuka senze okuthize kodwa mzukwane sizocolonize kwase kushintsha. Nanamhlanje khuluma ilanguage ukuthi asisebenzi. Umbuzo ke sike sibuze wona thina. Lo okumele adalela thina amathuba omsebenzi uhluke ngani kunathi engqondweni? Yini indaba kube khona umuntu okumele adalele thina amathuba omsebenzi? Yini le akwazi ukuyenza kangcono kunathi? Yingakho ke sithi ake sixukuzise imiqondo ngoba nathi sabantu. Uyabona bangani? Meke kwalunga kahle la ekhanda ave ziyosihlonipha ezinye izizwe. Yazi iChina alikwazi ukukhuluma isingisi. iChina alikwazi oke nje ungqevuze ngesingisi neChina nje. Ungqevuze into esile ngesingisi lidunyelwa manje alikwazi. Futhi alinamsebenzi iChina nokukhuluma isingisi. Ngoba ukuze uphumelele empilweni akumele ukwazi ukukhuluma isingisi ufuna usebenzise ingqondo. Mhlambe noke nibe nenhlanhla ngelinye ilanga. Nina ningakaze nitravel abroad. Uhambe eSpain. Mawufika lapha eSpain ayikhali good morning lapha. Bazoncenga ngo bonus. Uhambe eGermany. Guten Morgen. Abakwazi ukukhuluma iEnglish. Uhambe eFrance. Bonjour. Bakhuluma isiFrench wire. EUrope umuntu nomuntu ukhuluma ilanguage yakhe. And ayikho ilanguage yase-Africa abayi-recognize as an official language. Even a single one. The whole of Europe. But e-Africa, ama-languages ase-Europe siyawa-recognize as official languages. Njengalana nje eSouth Africa, uma ungasazi isingisi usenkingeni. Kodwa hambi eChina, ama-China asazi isingisi. Kodwa buka isizwe sipowerful kanjani. Hambi eJapan, ama-Japanese asazi kahle isingisi. Kodwa buka isizwe sipowerful kanjani. Uyazi ini why powerful ngale ndlela powerful ngayo? La. Akufuneki isingisi la. Kufuneka lento isebenza. So ingakho sithe asivule nansi indlu yezingane zakwethu. Sike sizohlangana la sitshelane kaBob. Asiwona amahashi thina. Akumele kube khona umuntu ozosifunza. Akumele kube khona umuntu ozosiphuzisa amanzi. Akumele kube khona umuntu ozosigibela siwona amahashi. Asizona inkomo, sibona ufish. Asizona inyoni. Sizocela ke nathi ukuthi nanoma ngathiwa mhlambe sikukhulumayo kuyezwela. Ucasuke ubuyele nganeno. Inhloso asinandaba thina nawe kakhulu. Sinendaba nalengane oyizele. Into esesayifunda emhlabeni ile yokuthi mawusuzela unengane indlela yokucabanga ufuna ishintshe. Nani futhi nayinganyana ezincane ngoba inenizala kakhulu. Ningalodwa nesibangela isidina la ngisemncane. Hey, uyabona masunengane umdala. Ayikho ingane nengane noma wathi uthola ingane una 16 umzali nje finish. So ningalodwa niqina into engekho la nilodwa nethi ngisemncane akekho umuntu omncane akekho umuntu onengane la. Uma unengane umzali osemncane. Uyabona nje mase kuthiwa abazali ababuyele ngapha izingane zibuyele ngapha noma ngathi una 17 uyobuyela ngakubazali ngoba uzele unengane. Sikhuluma once wanengane la kufuna kuqale kushintshe la. Ngoba imistake oyenzayo na kanjani izogaxela ingane yakho.
That is why ke sivulele channel thina sikhathele ukubona umuntu omnyama eyisidwedwe sezinye izizwe yasicasula loo nto leyo. That is why sivulele channel. Uma ukuthi mhlawumbe uzosithanda siyacela usijoyine usubscribe. Ziningi kabi into eyisile esonitshela zona. Okokugcina buka la. Ngikhula mina ngoba sengithe ukukhula mbijana. By the way siba u4 okwamanje. Sineyinsizwe sesihlangane nazo. Asikakafiki ku45 and kuzothatha isikhathi kufika ku45. Si abancane baqala ku28. Sesithe kuba upgrade kancane ngomqondo baqala ku28 nabo bazohlala la bezokhuluma nani. Ekukhuleni kwami sengiphetha ingane zakwethu. Ekukhuleni kwami thina besibuka i-Days of Our Lives. Kune-soap ebekuthiwa i-Days of Our Lives. Ibihambisana kanje nenye bekuthiwa i-Bold and Beautiful. Ibingixaka ke lento ubethi lo mayiqala i-days ethi like the sands into the hourglass so are the days of our lives. Days of our lives, like the sands into the hourglass, so are the days of our lives. Umbuzo ebengiyibuza wona, because this is a sand. By the way, isand ilolu hlobo lwenhlabathi oluthola osebeni lomfula. Lolo sakha ngalezi zindlu. Esiplastela ngalezi zindlu. Lolo hlobo lenhlabathi kuthiwa isand. Lo lesilima kulo kuthiwa nje isoil. Yabona? Bese kuthi olunye kuthiwa iclay ubumba, but lolu kunomuntu owalithatha walibeka la waphinde walibeka la eglassini. Ake ngibuze ngoba lento le kumele ngabe iseduze nomfula ifunani eglassini emzini womuntu. So baye besho ke lapho ukuthi these are the days of our lives. Impilo esiyiphilayo sabantu akuyona engabe siyayiphila. So these are the days of our lives. Sabantu abamnyama siphilela ukucela ngoba safaswa la engqondweni sathathwa sawovalelwa enkolweni esingazazi esingahlanganisela utho nazo. Anothenga incwadi kaThomas Peckenham ethi Scramble for Africa iyokutshela ukuthi iAfrica yadividwa kanjani yacolonizwa kanjani even in North Africa, Libya, Morocco, Tunisia, Algeria, Egypt. Hlala Arabs lapha. Anomlando omude emntshontsheni abantu abamnyama beyokwenziwa izigqila. Scramble for Africa, Thomas Peckenham. Mawuse Maritzburg. Ubongena exclusive bookshop. Ngoba seniyakwazi noku-order online. Thomas Peckenham, Scramble for Africa. Siyazi ukuthi vele kuzonicasula lokhu ukuthi how we became Christian and Muslims. Lezi ingane ezincane esanda kuzalwa zizocasula. I have a right to my religion. I-religion yakho yiyo le yafika ne-slavery la e-Africa. Sisazonichazela-ke ngaleyo nto ukuthi isebenza kanjani. Nazi-ke ihloko esokhuluma ngazo masihlangana. Esokuqala kungani iningi labantu abamnyama lihlupheka. Iqiniso ngomlando abantu abamnyama kanye nesixazululo kwinhlupheko ebakhungethe. Isihloko sokuqala leso esobe sikhuluma ngazo. Esesibili inkolo in bracket yabezizwe, inkolo yabezizwe iyona eyabulala ingqondo yomuntu omnyama. Kungakho iningi labantu abamnyama selaba yizidwedwe zabezizwe. Number 3, inkolo kaSathane. Sizokhuluma nangenkolo kaSathane. La emhlabeni kukhala isicathulo sikaSathane la emhlabeni. Umhlaba wadalwa uNkulunkulu noma umenzi wezulu nomhlaba. But ibhokholo eliphethe la emhlabeni uSathane. Sizokhuluma ngenkolo kaSathane ukuthi isebenza kanjani, ufuna nivike kanjani. Number 4, sikhulume ngoShembe nomNazaretha. Sizomthinta uShembe nomNazaretha ngoba ukhona uShembe phakathi kwethu. Ekukhuleni kwethu mina ngikhulele ngapha eStenga kwaMaphumulo. Ngangifunda esikoleni ekuthiwa iGogovuma. Bazokwazi abantu bangapha ngakoQabavu, koPetezi, koMahlala eSuthe, eSinamfini, mhlambe koNjubanjuba nakoPita khona. Kunesikole lapha kwaMaphumulo ekuthiwa iGogovuma. Kwake kufike abesonto lakasiza abantu bezoshumayeza laphana. Sitshele kuthiwa sikhonza uJesu uyinkosi nomsindisi.
masithi siyabuza ngoba babekhona uyabona nje lapha enjubanjuba kugcwele kunesigodi ekuthiwa isendunsulweni kugcwele kakhulu abantu bakaLithuli nabantu bakaKhoza abantu abaningi lapha kunanethempeli lamaNazaretha kuleya ndawo basonta kaShembe sasithi masibuza ukuthi hayibo ukhona kodwa noShembe phakathi kwethu bese kuthiwa uShembe indoda eyandiza yathahlazeka ematsheni ufuna nize ngapha nizokhonza uJesu uyinkosi nomsindisi njalo njalo so ke sizoke siyibuyekeze ke nendaba kaShembe ukuthi ngoba yayigxekwa kangaka nje sasisebancane phela ngithi sesikhulileke manje ngeke singayibuyekeza indaba kaShembe sisebancane satshela ukuthi indaba kaShembe into engekho so sesikhulileke manje sizoyihlola ukuthi ngempela lokho ababesitshela khona kwakuyiqiniso noma kwakwamanga yini sizokhuluma ngoShembe nomNazaretha abakhona abafowethu abakhonze kuphakameni noma abalandela unyazi esizoconsulta kubo mhlawumbe abanye babo abazohlala la bezokhuluma ngoba ebuncaneni bethu thina safunza indaba ukuthi uShembe udukisa abantu sesikhulileke manje sisezona izingane sesizobheka ukuthi lento ababesitshela yona kwakumbhedo noma kwakuyiqiniso yini sizoyithinta indaba kaShembe okugcina bese sihlaziya la izimo ezike zisehlekele empilweni zethu kwazise ngoba siphila la emhlabeni mhlambe ukuzwe kuthiwa icala limbula ingubo lingene abanye bathi inhlangano yobubi awuyimemi uke uyithuke usuphakathi kwayo sizoyibheka ke izimo ukuthi masibhekene nezimo ezikanje mhlambe kufuna senze kanjani kodwa ke la esizogxila khona kakhulu kuzobe ku law enforcement phela uma umuntu uphila ungaboshwa noma inini baningi nje abantu ababoshiwe abagcwele emajele abanye amacala abangawenzanga nabantu kuyimanje ngoba sikhuluma nje abahamba amacala abangahlangene nawo mhlawumbe abanye azogcina ngokubagweba so sizoyibheka ke izimo ezikanjalo sizobonga nje nakwi-channel kune-channel esiyithandayo ke thina sisubscribe-ile nakuyona njengoba nani sinicela ukuthi nisubscribe kule siyayithanda thina into exukuzisa umqondo womuntu i-entertainment siyayithanda nayo kodwa asikho busy kakhulu kwi-entertainment ngoba ekugcineni i-entertainment ngoku-understanda kwethu eyomuntu obhizi ukuthi uma ngabe usufuna ukuliva umqondo bese uyahamba uyokwenza i-entertainment akuyona into ongaphila kuyona ngoba ekugcineni nansi into ekufuna isebenze ngoba nakhona uma uya ku-entertainment kufuneka imali so ukuze ungabhayiziseki kubalulekile ukuthi uhlangane nabantu abazokutshela ukuthi uze uphile impilo engcono ufuna wenze njani ngoba phela uzoyithola imali uma usuyitholile imali-ke mhlawumbe usungahamba kuye kwi-entertainment but ukuba busy kwi-entertainment ungenayo ingqondo ukuthi imali ikhandwa kanjani nakho lokho kubuya ngathi kuwuphuphu kwanyana kodwa-ke njengoba ngisho ngithi ikhona umfowethu nje oyibiza ngo-MC Menzisto ulapha kwi-Transformation Live uyaqwashisana kakhulu ngezinto eziningi nenye i-channel futhi abayibiza ngo-Agenda Network siyayithanda nayo sisubscribe-ile futhi kuyona ingakho nathi sinicela ukuthi ni-subscribe kuma-channel akanje kungabi i-entertainment kuphela edlisayo ngoba ekugcineni kunezimo uma umuntu uphila othola ukuthi usuyamdinga umuntu onomqondo achathazele kodwa uthola ukuthi isikhathi osunaso sincane kakhulu ingakho-ke sizonigqugquzela ukuthi ama-channels angibazi abantu bakhona bekwi-Transformation Live nako-Agenda Network kodwa okuningi abakhulumayo kuyabasiza kakhulu abantu bakithi nathi siyathemba-ke ukuthi sizokhuluma mhlambe kuzobasiza abantu engqondweni ukuthi mhlambe-ke thina indlela esokhuluma ngayo izothanda ukufudumala mbijana ngakho bela ukuthi sibona abantu abamnyama bakithi kuney'nqumo ey'ningi ey'bhedayo abayithathayo empilweni ngalokho-ke sizocela okwamanje ukubamba la ingane zakwethu sihlangane kokuzayo sesithatha-ke iy'hloko ngasinye ngasinye kulezi engiqeda kuyibala siyabonga kakhulu-ke ngesikhathi senu siyacela-ke nje nathi ukuthi nisubscribe kwi-channel yethu ukuze konke okuhle esizoyala ngakho nani nisheshe nikuthole sigqugquzela kakhulu intsha-ke la ikakhulukazi le eyama-graduate engasebenzi ehleli emakhaya esilahla ithemba ukuthi izosijoyina la sizoyijimisa umqondo ngoba into ekhona thina sifuna umuntu omnyama ebe nomqondo oqinile ekwazi ukuyimela angancethezi ngaphansi kwezinye izizwe sibonga kakhulu-ke bafowethu sibonga umusa nesikhathi senu asihlangane ngesikhathi esizayo